Sefikele umnikazi wemjolo baba wami uKing Ginger Cream de la Cream into naseGinga Indlovu bafethu ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala umlomo ongathethi imanga I'm within mangithi abantu bayahlukana mina ngisuke ngithi bayahlukana and that will happen ngoba umhlaba lesiphila kuwo umhlaba nje jikelele ungowami bafana bami umhlaba owami Alo ngisiphetho bafethu ngingu alpha ngingu omega womjolo nithanda ningathandi nizohlukana mawuthi uyafeba la emzansi ngisaphila mina uzoba nenkinga I'm international now ngiyatholakala eMozambique ngiyatholakala eSwaziland ngiyatholakala eZimbabwe ngidla izim dollar ngiyatholakala yonkani indawo la ngifuna khona I'll definitely pull up angithukile jola on your own risk mawunga subscribe nje la I'm coming for you you know it's another day another dollar another banger let me give you the episode siza ukuthi today ubani olahlo omunye inkinga lokhu ingenile ama email alokho engenile nje ama complaints alokho engenile nje nokubongwa ke nje Nkosi yami abantu balokho bengibongile King Ginger thank you so much you saved me yacishe yangibulala lenja lena ngila love Mzansi let me take you to this episode and see ukuthi ubani somsiza vandag let's go hey yo it's your boy King Ginger Cream de la Cream but some demand to mabuyu bambolunyu class welcome to Angisakufuni on this show is where I give people a platform to break up no way breaking up now what made you go to inkinga usekhathele isene King Ginger Cream de la Cream intwana yaseGinga Indlovu yayinephupho elilodwa yakhula yahamba uthenga camera ukuze siza abantu ukuthi bahlukane we are back at it mntanami welcome to Angisakufuni let me do what I do best let me help people break up khona umamazi ungibhalelile uyakhala uthi eish King Ginger ngikupha thuso ya hago I feel like ku relationship yami khona le mathata ngifuna ukwazi ukuthi imaphi la mathata ngifuna kube uyo ochazayo awuthi simsondeze siswami ngicela uze ngapha mntakama Unjani futhi? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ngicela usiphi igama nanokuthi usuka kuphi ubabingelele emakhaya. Ngegama nguthandiwe bakamchunga ngisuka Orange Farm. Orange Farm, big up to Orange Farm. I love you guys. Big up. Siswami, umjolo ukwenzani? Yo, uyangiyisa. Hayi uyangigrabha. Ngisho kanjalo mina hayi. Shuthi kahle mina umjolo angithandanga. Enhle kumjolo ustodas. Ngabhlungu. Angazi ufunani kwala emhlabeni nje umjolo. Ngabe kuyangami nje ngaba ukho vele. For sure. Hayi ngaba ukho. Take us through it. Kwenzakalani? Yo. Nango but akasebenzi. Yawazi ngithini? Akasebenzi. Okay. So nje hayi mina ngikhathele vela ngisamfuna. How sister? Hayi ngikhathele shema. So because akaspani inkinga angithi na indaba ne? Okay. Akasebenzi unezithembiso eziningi enangakwazi nokuthi mhlambe azame ke ezithunyana ke. Sure. Uyabo? Yeah. So ngihlaleleni mina. So I want to know from you. Maniqala nijola oqala uhlangana naye yini wayithe uyasebenza yini? Like angithi angeke umuntu umbuze into enjalo, you understand? Yeah. But imele ukuthi phela kube khona lezo zinto lezo ukuthi mhlambe boyfriend provide a girlfriend, not every time kube uwomzamelayo mhlambe. Sure. Uyabona? Na uyakhathala. So umuntu onjani yena mawumbuka but yena mawumbuka umuntu ongakwazi ukuthi ukuvuka ekseni aye kwamlungu or umuntu vele Nkosi yami vele. Umuntu amayivila phela ayingeke. Hayi umuntu amayivila phela shoma.
So mntaka ngicela ungichasisele. So njengoba usumbambile lo ukuthi uyavelaphi, ubusumtholile nongavelaphi. No, So mawuhlala nomlahla kanjani? Hayi mhlawumbe ngizathola umunye ngendlela phela ngeke ngizohlala indlala nawe uyazi indlala kodwa ibhlungu. So wena you'd rather take indlala wethu. Ngone ngithathe ngiyi-1 hayi ukuthi nginethemba lokuthi kukhona ozongiphathela okuthile bese angakuphathi. Hayi ngane kamama ngeke. So mlahle luthi akasebenzi. Hayibo. So masimkhipha manje emotweni njengoba nje ufike naye ehlala la uzothini kena? Ngiyamtshela nje ukuthi angisamfuna kube lula nje bayokwame ukuthi sidonse naye phela mina understand ukuthi angisamfuna ngoba vele angisamfuna. Ngoba vele nje ayicha ngiyabonga yungeke bafethu. Welcome. Ubhuti la uyalahlwa ngoba kuthiwa akasebenzi. So ubhuti welcome la unama options awu2 for wena. Ukuthi amnike u50 rand ukuthi mawuqeda ukumlahla la ahamba ugibela lapha phezulu aye free or wena sister ubuyele naye emuva njengoba ufike naye. Hayi noma ngaphi 50 rand ngoba obvious phela ngeke kusabe right. Yayibona? Kodwa nje into ekhona ukuthi angisamufuni ngoba akasebenzi indlala ebhlungu bafethu. Yo. Yakhumbula mina nawe singasebenzi. Ngikhiphe mfethu. Ngikhiphe. So sister awusamthanda. But usuvulelekile ukuthi mhlambe uthole umuntu oyihard worker. Mawuqeda ukumdampa yena or usazothi ukuthoba. Hayi awuthi ngithobe kancane mhlambe ngiyothola nje ubese okudlula yena. Ngeke sazi phela. Kodwa nje into ekhona ukuthi nje cha. Ake sithi ukuthi okay awusimdele. Bodi. Awunjayami. Fatsini ngetama. Nombi company. Showcase ubani kama bodi? Kama MK mfowethu. MK like umkhonto. Umkhonto. Umkhonto mfethu. Umkhonto. Kwaza umkhonto. Kwaza. Azo. Baba wami ngabande John ngiyabona ufaka nesiqoko. Emkhonto awungitshele mfethu sihleli nomuntu wakho la and uyasichazela the way wena naye eniphethisane bumatheli ngakhona. Wena wathini oyithanda ngomuntu wakho? Umuntu omuhle uyafuna futhi elokushiyene bo. Like bagqwele nje ngaye mayena nginenhlanhla ukuba naye umuntu nje oright futhi yabona inhliziyo enhle. Njaya. So wena awuthiyami ngomkherezo wayizo ukhereza kanjani wena phanta kuphi? Ngomkherezo nje ngibamba lapho nalapha elokushini nje. Amakuvela nje njenge-outing vele ngibambe nami kube right ebole. But uyawafaka mfethu ama-CV? Ya ama-CV wona ngiyawafaka kodwa hayi kakhulu nje. Yisipani esinjani mfethu wena ongasijabulela? Mina ngase ngiyibuzele nje mina wena njengawuthi. Ngiyafisa ngelinye ilanga nami ukuhlala e-office nje ngigqoke yabo isuti mfowethu. But awukwazi phela ukuyigqoka isuti yento ongayifundelanga mhlawumbe like imapha ama qualifications la wazi khona ukuthi no mina ngigude kwi-admin, ugude kwi-computer, i-Microsoft, ugude kuphi? Ayisho. Or ugude mhlawumbe khona namagada bayagada and bagude ekugadeni. Ugude stolo, ugude kuphi retail. Ugude nje ukudlaleni ibhola mfowethu. Ngeke ngakusho lokho. Hayi asihlale esiqonde mfethu ungayifihli mfethu ngihlali nomuntu wakho la. Kunento afuna ukukutshela yona naye agudi kuyona. Awu. Ngitshela. Then good. Ngitshela ukuthi okay. Yeah. Ngisuyazi. Ngisakufuna. Awusafuni mina? Yo. Asingayidonsi bende. Angisakufuna. Awu kanjani kodwa ngibuya kanjalo yo. Uthi naye nawe ulutho ngaphandle kwakhe. Uthi wena uyanqena. Hayi uyavilapha nawe uyazi. Ngitshele sister konke ukuthi indaba ungamfuni. Ngicela nje uyichaze. Akasebenzi uyavilapha. Uyabona njengoba ukuthi ugude ebholweni akaqamanga. So nje nami hayi ngeke phela ngilindele phela umuntu osebholweni. Angadodamela afuna umsebenzi angadoda asebenza. Awu dasando sami. Webholo yena cha kodwa ngeke hayi. Yeah mfethu. Hayi right. Ngiyazama nami la ukukubuza mfethu ukuthi imuphi umsebenzi ostrong kuona. Awunginiki mfethu, awunginiki. Awunginikanga ngisho wodwa uthe nje wena ibhola engilizwile kahle kahle. Okunye usho amasuti, washo ukuphatha. Awuthi uyawudinga ngempela because bakhona abantu abangakuhlanganisela isipani manje khuluma ukuthi kusasa uyasebenza because uma isisitutha akasakufuni ngapha sister mtshela ukuthi indaba ongasamfuni akasebenzi okay indlala ibhlungu
Maybe kodwa kwamanje nje empeleni ukuthi angisakufuni vele ngoba ngisakufuni. And uyasho ukuthi kubhlungu lento menzani ngoba kubhlungu kulami. Yo. Ngempela ungibiza la emakhamereni zohlukana Hayi asikisi kodwa ngisakufuni. Asikisi kodwa ngisakufuni vele. Uthi benzela ukuthi nawe ingene le endlebeni zakho ukuthi akasakufuni. Yeah. Hayi inhliziyo yami ibhlungu ngempela manje. Ngempela wasangifuni. Akasakufuni. Asingaloku sidonsa nje wena. Bengizele nje lokho nje bengifuna ukutshela lokho nje vele. Yebo. Sorry awuthiyamne. Yo. Mfethu yazibuka umuntu bengivuke ngaye vele straight lo. Hayi shulele-ke manje. Uthi wena uyavila lapha. Uthi ayikho into yenza ulale. Yanqena. Ngene ngisho ukubamba ipiki. Eish. Kodwa sister nawe la udlale ngayo lo mfana. Akuyeni mfana omsebenzi lo. Ngikubuzile ngathi ustrong lo muntu. Buka izandla zami ayibona zinjani. Ebhukile idabukile ayibo. Buka izandla ikaMlisa. Soft. Sengiright. Uhlukana nami vele. Hayi sengiright. Awubona amakhamera lo muntu lo uyangithanda Uzofuna nini umsebenzi? Ngenxa nje umsebenzi kodwa singaze sihlukane. Ngiyahlanganisanga nje umsebenzi. Awuthiyami, yazi ngicelani ukwenzani? Mase situtha sakufune nto uthe sikunika u50 yogibela. Mina no welcome sesikhulumile. Sizokunika u200 uyofaka ama CV. Uyangizwa? Izolungisa umshado wami leyo nto. Akasakufuni lo muntu ukuthi mina hamba ufuna umsebenzi sikunika imali lana ukuthi at least yozama yazi mfethu thatha le mali le ngiyacela wenza ama CV ufaka ama CV mfethu at least uma ususebenza amantombazane ngeke akushiye. Focus awuthiyami. Focus makhala focus awukhumule lesigqoko ngikubone kahle nayo ke awuthe ngiyaziyo ngiyazi kuyaba nazo ke. Focus la. Hayi kodwa impilo iyaqhubeka mfowethu suthi. Akasakufuni yezwa. Hayi. Uzoshela omunye yezwa. Awuthiyami uyangithembisa uzowenza ama CV. Ngizoyenza mfethu. Faka ama CV mfethu. Ngizokwenza njalo ngoba ngiyabona ngihlukana nabantu phela ngenxa yokuthi awusebenzi. Yeah. Hayi alright. Sorry ne. Ufaka ama CV. Akawafake ingeke. Uprinte ama CV. Sister, kodwa disappointed ngiyakubona. Ne. Yo, yabona ukuthi ibhola umntwana sister lo umntwana lo. Nawe ayithathele okuncane la uyabona umntwana lo. Hawu, ngikubuzile ngathi undoda ipiki yini le wathi wena umntwana it's welcome akufake ebhasini sister sizophuthumisa nawe kasi akukho okutheni siyabonga kakhulu and I hope nawe ufeel relieved na ukuthi ingane sikwazile ukuthi sitshele ukuthi cha ayikhululeke. Hayi nami ngishap manje. Okay. Ekugcineni. Okay, sharp sister. Right. Welcome back ephasini. Siyabona. Yes. King Ginger cream de la cream, it's going crazy, it's going bananas. Angisakufu. Yasho lonto. Mpe. Ipani. Tshela ziyakhala bafana bami, it's going crazy, it's going bananas. Wow. Ingane le. Is young man, is young. Umdlali webhola bekufanele simise emayini. Guys, if una umsebenzi onga-offer nanguboy uyahlukumezeka amantombazane ambalekela athi akasebenzi. Ngiyacela bafethu Mzansi asisizaneni asivusaneni asivusa uboy athola isipani. Thank you ngiyabonga. Take me home. Hey yo, it's your boy King Ginger cream de la cream. That's manje umabuyo bambolunye uhlasa. Welcome to Angisakufu. On this show is whereby I give people a platform to break out. No way, bring it up now. Hey, what made you go to inkinga usekhathele yisena